Uyabona? Kanjani? Anawu 5,000 ngizocela uyikhethela nje itshitshi elilodwa ngohlala nayo. Ngeke tshitshi. Wengenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofanya khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoHeart. Noma uqala ngale channel qinisekisa ucinezele usubscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Yonke ivideo leyo umculi kaMaskandi Ukhuzani mfoka Mpungose etrendayo ke einkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayakhuluma ngayo ke wengane zawethu. Mina ke sengifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi ngicabangani ngale video. Mina ke sengiphuma kanje ngithi nje